Sanibonani enhla nasezantsi kulo lonke likaMthaniya umuntu ekhalo nibingelelayo. Ngiyalwazi udaba. Njengoba ngila nje ngibonga ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngize ngilithole ithuba nami lokuthi ngizonitshela ngomuntu ekhala ukuthi njengamanje wenzani futhi okubaleke kakhulu engifuna ukuzokuthula kini indaba ye-page bafowethu. I-page selingihlukumezile nami ngoba bengumuntu ongekho mina kwi-page ku-Facebook nje angikho. So ke ngimangalile mase ngithola ukuthi kune-page lami elisebenzayo abantu abalilandela kakhulu njengoba beyitshela ukuthi lami. Cha namhlanje ngizonichazela ukuthi njengoba nibona ke leli page enilibonayo njengamanje ngizothula lona ukuthi njengamanje umuntu ekhala nizomthola kuleli page. Alikho futhi elinye nizobuye nilithole ngaphandle kwaleli. Umuntu ekhala Legacy ilona page ke nizongithola kulo manje mangabe ukuthi bonke abangilandelayo nabangifollowayo bazongithola kulelo page. Ngisho nje ukuthi ngikuqinisekisa ukuthi kuwo wonke nje ama digital nizongithola kuleli page. Kuwo wonke nje uzobe into ezobithinta umuntu ekhala nizongithola nje kumuntu ekhala Legacy iyona page lami ke lelo lizobe sisebenza. Ngizocela nje kakhulu ke kubo bonke abangilandelayo nabangifollowayo ukuthi i-page lami ke liqinisekisiwe ukuthi onke umuntu ongilandelayo uzongithola kuleli page. Ngibonga kakhulu ke nasebeqalile ukungilandela ngithi nabanye ngiyacela futhi ukuthi abangilandele bengifollowe umuntu ekhala konke abakudingayo bazokuthola kuleli page. Inamba enizoyibona la kuleli page iyona nombolo ke nizongithola kuyona uma ngabe nidinga ukwazi ngokuthi umuntu ekhala wenzani nini ngasiphi isikhathi. Ngingajabula kakhulu uma ngingaba ningangilandela ningifollowe. Ngibonga kakhulu.